Sikubingelele Kanatong umprofethi ubaba uNgcobolo eGoli. Ngicela ukusiza abantu besifazane. Ngicela ukusiza lo muntu wesifazane othi mina mprofethi nginenkinga. Mprofethi ngifuna umntwana. Mprofethi ngiyabamba kuyachitheka. Athi omunye mprofethi mina ngicela ungincede mprofethi, njalo ebusuku mangilele ngiphupha ngilele nomuntu wesilisa, ngize ngivuke ekuseni ngempela sengimanzi okhomba ukuthi ngize ngafika ovuthondaba. Athi omunye owesifazane mprofethi ngiyayithola indoda ingithande kube kuhle, uma-ke salala ayibisabuya kimi. Mprofethi angazi kwenze njani ngoba angijoli, anginaye omunye umuntu, ngithembekile kulo muntu enginaye. Ngicela ukukusiza ngoba abanye benu balaliswa nezilwane. Ithi ifika indoda kuwe izwe ngathi ubunenye indoda ngoba ikufica ungekho esimeni esilungile somuntu wesifazane ongajoli. Bese ngicela lona wesifazane oya esikhathini othi mina mprofethi ngiya esikhathini indlela engajwayelekile non-stop, ngicela usondele kimi. Bese ngicela lona othi mina nginalento kuthiwa i-period pain, njalo uma ngesikhathini kumele ngizwe ubuhlungu obunzima. Ngicela ukupha nansi le nduka lekhaya. It's a miracle pet. Yi-pet leli lezimanga, yi-pet leli elikhulekelwe la ekhaya. Ngeke ulithole esitolo esithile, ngiyawathenga ngize nawo esigodlweni ngiwakhulekele, ngiwafaka umuthi wale ekhaya ukuze uma ulifaka lilwisane nalesi silwane oshawe ngaso, liphinde futhi lilwisane nale meqo enisuke nishawe ngayo ukuthi uma usayona uye esikhathini non-stop. Ngiyacela-ke uma ulidinga leli phethi lamandla, iphethi lamandla leli lifakwa umuntu wesifazane onalezi inkinga engezibalile. Uma ufuna umntwana uyabamba uyachitheka, thola leli phethi. Ngifonele njengamanje ngikulekelele namhlanje umprofethi uNgcobo, inamba 079 808 1608. Umprofethi uNgcobo, mawufuna ukumbona gijima uze eGoli Faraday Muthi Market. Uma use Cape Town booker Site C Unit 4, booker Site C Unit 4 uzongithola khona. Wonke umuntu othi mina kumnyama kimi, indoda ihlali kimi, indoda kimi umi khona, siyaxabana ngazibangeni. Athi omunye mprofethi mina ngiye esikhathini ngayeki. Athi omunye mina isibeletho sami sihleze simanzi. Woza ngusisi, bless you.